Lezi ke izindaba zo 1KZN TV ifundela usamukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Imbokodi yazenzela ogwini uyasiphendulelo wakwa-IEC osola ngomkhonyovu kanti ukuhlolwe olwezinhlanzi eMangozi. Kwethuluke ngokusemthethweni imboni yokuthunga yomama abasemateksini ogwini luseningizimu nelikaMthaniya uhlalo kazolonke weSantaco Women's Desk uDudu Maphumulo uthuke basungulelo luhlelo lokwakha ifame ezofukela abantu besifazane abanye ke abangabafelokazi abasembonini yamatekisi kusho lokhu ngesikhathi usekela ngqongqoshe zokuthutha kuzolonke umkhulekohlengwa eze uvula le fame ngokusemthethweni. Kuhlomiswa abesifazana abasembonini yamatekisi ogwini abanye baba bangabafelokazi ngokunikwa ithuba lokuthi bazicije ngamakhono. Usihlalo weSantaco Women kuzwelonke uthi lena inqophamlando njengoba lena kuyifemi yokuqala yokuthunga yomama basembonini yamatekisi. Le femu iseMabheke ePortshepstone kanti ivulwe usekela ngqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke. Sizolontsha ifactory yabomama. Ifactory yomama bayathunga and omama futhi bathunga ingubo, bathunga corporate wear, bathunga upholstery. So and it's just the beginning. We are actually siya we space where omama bazokwazi ukuthi whatever okwenzakalayo okuyi value chain kwi tax industry nabo bakhona kuleso space. uMashimane uthi le project yokufukula omama basembonini yamatekisi bazoyisabalalisa iningizimu Afrika yonke. It's a project that is going to be wona wonke ama provinces in South Africa. We've got 57 regions. So each region yabomama izoba nale project that will be supported. So umsebenzi wami is to come in every region ngizo establisha ngiba formalize omama ngifune the market ngibazamele the funding ukuthi bakwazi ukuthola uxhaso lokuthi bathenge ama machineries abazoyisebenzisa and then ngi-administrate and assist them along the way. Usekela ngqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uthi kubalekile kubanikazi bamatekisi ukuhlela izinto zabo babhali izincwadi zamafa njengoba esikhathini esiningi beshiya abafelokazi babo nezinkinga. If we do not manage asset transition in death correctly, we are causing a problem for widows and children in the taxi industry. The ownership challenges which arise out of estate management, the inability to write a will and just to be transparent about your own personal affairs is a problem for the women in the taxi industry. Be honest to your convictions and provide clarity to the estate management that happens in the ecosystem of ownership, because I can tell you there are mothers here who have got difficult stories they can tell you about what they went through when their husbands died. Eqhuba uthi lolu hlelo lweSantaco Women uhlelo lubalekile njengoba lihlomisa besimama basembonini yamatekisi. This initiative is more than just an economic venture. It is a symbol of transformation, empowerment and progress within the taxi industry. It is a testament to the resilience and innovation of women like Umama Maphumulo and her colleagues who are making their mark in a sector traditionally dominated by men. Uthi imboni yamatekisi idlala indima enkulu ekudaleni amathuba omsebenzi kanjalo nokuthuthukisa umnotho wakuleli. The minibus taxi industry is more than just a transport system. It's a multi-billion rand industry that provides some over 600,000 direct and indirect jobs. Every day it transports some over 15 million commuters, playing a critical role in keeping South Africa's economy moving. Lombiko, benwethulelo zamando sicele, wezindaba ze1KZN TV, ngisesayidi. Isisebenzi senhlangano IEC esisola ngokuphula ke umthetho wezokhetho uSandile Mnikathi uthi kakazanga uphula umthetho ngokuhamba namabhokisi okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa amaphoyisa. Usho kanje ngesikhathi ke ephenywa ngemibuzo ummeli wakhe enkantolo yeMantshi eMgungundlovu. Umnikathi uthi lamabhokisi atholakala emotweni yakhe kwakuyilawo okuvota okukhethekile wayebahambisa ke ezikhungweni ayesiphethe ezinhlanu ngesikhathi amalungu omkhonto wesizwe emvimba emsola ngokuphula umthetho. Isebenzisa kwa-IEC uSandile Mnikathi uphenywe ngemibuzo namuhla enkantolo eMgungundlovu wakuveza ukuthi alikho icala
okanye umthetho awuphula mhlazane ehamba namabhokisi okuvotisa. Umholi weqembu lomkhonto wesizwe KwaZulu-Natal uWillis Mchunu uthi ngamampunge okushiwo umsolwa. Silalele abameli bommangalelwa bezama ukutshengisa inkantolo ukuthi kusasingeke isidingo samaphoyisa. Benza sengathi asikho isidingo samaphoyisa kanti isidingo samaphoyisa sakhiwa savunyelwana no-IEC kudala phakathi kwama-political parties. Ikhona leyo nto ye-understanding ukuthi kuprotectwa i-information la enkulu kabi yabavoti. Ngakho kasikho isikhathi la amaphoyisa singezukuvumela ukuthi abe khona angabi khona ngaso sonke isikhathi, ngoba yonke into yokukhwabanisa yenzeka ngoba kungekho umuntu ogadile. Manje amaphoyisa khonela lokho ukuzogada lezo zinto ezinjalo. Honjani ke lo waka IEC wangahamba yedwa namabhaloti abantu abangaka ayokwenzani ngawo lamabhaloti engezukubonwa umuntu yena yedwa. Yilezi zinto ke thina sithi sisami la sasimi khona ukuthi inhloso yakhe cishe kwakuyokhwabanisa. Umchunu uthi basakholelwa ukuthi ubulungiswa buzokwenzeka. Manje ephethele licala isahamba ngendlela eyiyo. Siyayeseka la ekuthini alithethwe icala. Umuntu aziprove yena ukuthi waye right noma waye wrong na. Lokhu kuka IEC kokushintsha abameli ikona qoboke okusenza sibone ukuthi uIEC uyehluleka kodwa ufuna ukusukuma nezidindi nje ziyaphephuka uziyamuka nomfula. Ummeli kaMnikathi uthi bafuna ukuchazelwa ngecala likamsolwa. Into esizelela ukuthi bazositshela ukuthi yini iqala esinalo kusukela ngoMeyi kuze kufikela namhlanje asikazi namhlanje, ngoba thina sithi besenza umsebenzi wethu ukuthi umuntu osebenzele iIEC meka phethe ama ballot box uphethe ama ballot box ngoba kumsebenzi wakhe akona iqala lo. So thina simangele nje kusukela Meyi kufikela namhlanje ukuthi sadonswa nje sahambiswe emakhoti senzeni. So ufikile ke wazoyikhulumela uaccused waqhaza ke ukuthi makatshelwe ukuthi yini icala lakhe ngoba alikho icala. Ubheka yenza umsebenzi wakhe abambambanga estradini bambambe aphakathi ku voting station. Ezindabeni iz1 KZN TV ku Ayanda Dube semgungundlovu. Uhlalo omfelandawonye iKosi Bay Border Fish Market waseMangozi uPaulos Ndlovu uthi ke kwesekwa umasipala kanye nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho kubasize kakhulu ke ekutheni bakwazi ukuthuthukisa inhlangano yabo kwezokudoba ofishi baphinde badayise. uNdlovu uthi lolu hlelo libasiza kakhulu ke beyinhlangano uthi ke bakwazi ukubeka isinkwe etafuleni. Ukusho lokhu ke ngesikhathi ikomiti lomnyango wezokuthuthukiswa komnotho lihambelele ndawo. Abantu abaningi baseMangozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal basiphilisa ngokudoba izinhlanzi babe nezibaya eKosi Bay Lake baphinde basidayise kwisitolo sabo sokudla esaziwa ngokuthi iKosi Bay Border Fish Market ukuze bakwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Lolu hlelo lubizwa ngeUtshwayelo Fish Processing. Inhlangano okanye umphila ndawonye kule ndawo okuyiKosi Bay Border Fish Market ithola usizo kumasipala wendawo kanjalo nakumnyango wezokuthuthukiswa komnotho ngezinsiza zokuqhuba leli business lo fishing. Usihlalo walenhlangano uPaulos Ndlovu uthi bayakujabulela kakhulu ukwesekwa njengoba bedoba ofishi bese bebayisa kwisitolo sabo okuyifish market ukuze bakwazi nokwenza inzuzo. Uhulumeni umasipala omhlaba uyalingana usilekelele kakhulu ngoba lapha nasiya kuyena siyocela uxhaso besicela izinto ezinjengozikebhe izinto zasemfuleni yokuba sidobe ngokusemthethweni olwadle na sikhiphe ufish ophephile. Nokho ke sathola umasipala wethu washo wathi yena angasilekelela ngakho yilokho anakho manje esibona ukuthi nako kuyasisiza njengabadobi. Usihlalo wekomiti lomnyango wezokuthuthukiswa komnotho eShamthetho KwaZulu-Natal uMafika Mndebele
uhambele kule ndawo ehambisana namalunga ukuyobheka ukuthi ngabe lolu hlelo luqhubeka ngendlela yini baphinde balalele nezinselelo zalenhlangano. UMndebele uthi lokhu kuzosiza kakhulu abadobi ube bakwazi ukuziphilisa. Department ke nohulumeni wala ekhaya bakwazile ukususa abantu nama co-op abebekwazi ukuthi badwebe ofishi babathengise babakhandela indawo. Kune restaurant abakhandele yona abantu bakithi lapha ama co-op epheka khona enzele abantu ukudla. Uma ubheka nje la ngamumva kunendawo lapha ke ofishi belinywa khona bakhuliswe bebancane baze babadala ukuze bazophuma baye kwimarket. Kuthatha inyanga ezithi azibe isithupha ukuthi labo fishi laba bakhandwe. Bangakwazi futhi ukufama noma ukulima ofishi abalingisenelwa ku12,000 ngokwalesibalo salamaport. Lokhu okwenza imiphakathi yakithi ukuthi ibe nento yokuxosha ikati eziko. Nakubi ikomiti lihambele le ndawo kodwa linesifiso sokuthi labadobi bakwazi ukwenza inzuzo baphinde bathuthuke ngezinsiza kusebenza zokudoba ukuze bafike kwelinye izinga. Yize bekuthakasela lokho kodwa bayafisa ukuthi laba nalaba badobayo abasizwe ngeinsiza kusebenza zokudoba, basizwe ngemkhumbi, basizwe ngama life jacket. Engaqinisekisa ukuthi department ngoba ikhona la isisiphendulele kulokho iyasho ukuthi sikhuluma nje insiza sisebenza ezibalelela ezintweni zokudoba zikhona ziqaliwe manje ziodiwe ukuze kunikwe abantu bakithi. Abadobe Kosi Bay Lake nokuyilapho benesibazo ofishi khona benza inzuzo ngokuthi bathole ofishi kule ndawo babayise emakethe okanye babayise kwifamu abagcina kuyo ofishi abasebancane. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emangozi. Zisasemlindelweni ke namanje isebenze zenkampani yokunogada i94 sebenzele esibhedlela eNgwelezane kulandela ukuthi komqashi engabaholelanga imali yabo yezinyanga ezintathu kodwa kunalokho wabakhokhela umholo wenyanga eyodwa. Lezi isebenzi zithi ke sifuna umnyango ungenelele kulolu daba njengoba sesisidi isikhathi zixhashazwa njengesisebenzi. Laba ke basakhala isilile esifanayo njengoba udaba lenkinga yamaholo abo lolokhu ke yaqala ngozibandlela wangonyaka wedlule. Laba basola umphathi wabo ngokuthi akabaholeli ekubeni umnyango uyifaka imali. Lolu ke udaba esike sabika ngalo phambilini. Ukusukela ku December mangaphosisi mhlambe kuthinta no November ekuthenini indlela izinto ezihamba ngayo asikho happy. Asikhokheleki, asazi ukuthi kwenzakala ini, asazi ukuthi futhi kuyapi. Lenhlahla enkulu ke namhlanje sigcina sikwazile ukuthola ukuthi inkinga ikuphi futhi kuyiwa kuphi futhi kuzogcina kwenzakaleni. Okusho ukuthi isinqumo oyikusola isifunekayo nesiphelele asikabibikho asikenzeki ngoba umqashi ukukhomba ukuthi imali ayikho kodwa i-department iyamkhokhela. Sihlezi nje asiholile namanje abasitsheli lutho. Namhlanje ke sibese siyahlangana sacela ngaphakathi ukuthi sicela ukukhuluma no CEO wesibhedlela wahluleka ukugcina ezile yena kithi wasithumelela lo amthumelelile ukuthi ena azosichazela ukuthi ena kukanjani imali ugcineni ukuyifaka last payment lezo zinto naleyo mali okukhulunywa ngayo last payment yinto yango December basitshela ngayo ukusukela ngaleso sikhathi nje akaze siphinde sihole imali asinayo. Lezi isebenzi zikhala ngokuthi ke zanqatshelwe ukuba ke zibe nezinyunyana ezizobamela njengabasebenzi ngakho ke lolu daba bazolulwa kuze kube ukuthi umqashi wenza okufanele kodwa kwamanje bazoqhubeka nokuqhinqa ngaphandle kwesibhedlela. Izukuyeka ukusebenza makuukuthi umqashi wethu uphelelwe umsebenzi kumele yena asixoshe noma kumele yena asimise ngoba thina siyafuna ukusebenza asilwi namuntu nenyunyana futhi bathi ayifuni inyunyana zethu bathi ena bamfuna umuntu onenyunyana sayiyeka ke inyunyana asikwazi ukuqhubeka nenyunyana fanele siyikhulumele thina asikwazi ukuyeka umsebenzi uma bengasidingi kumele basixoshe kube yiba abasixoshayo ngoba asinamandla sinapower. Bazoqhubeka sihlale ngoba into ithi sicela ukuthi umqashi asikhokhele ngendlela asikhokhela ngayo sikwazi ukuqhubeka nokusebenza. Sawuthanda umsebenzi futhi siyawuhlonipha futhi siyawuthanda futhi siphila ngawo asikwazi ukuyeka akuqatshelwe
kodwa silwela ukuthi kukwazi ukuthi sibambisane negcineni. Imizamo yokuthola umphathi walenkampani ayibanga ngempumelelo kwaze kwaba udaba silufake emoyeni. Sithi shelele etolo sika siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba zo1KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili usunda namhlanje. Imbokodi yazenzela ogwini uyaziphendulelwa kwa-IEC osola ngomkhonyovu kanti ukuhlolwe olwezinhlanzi eMangozi. Ufuna izimpendulo umphakathi wasogunjini eNdwedwe ngokuma kokwakhiwa kwebloho uP13 osekuneminyaka engesishiyagalombili lilungiswa kepha kuze kube manje ke kaliphothulwa amalungu omphakathi akulendawo enomfula umdludi ophakathi kokumasipala ababili iNdwedwe neTheku atshelekizwe kulezi ndaba ukuthi ke sebephila ngokuhlalela uvalweni lwezigameko zokumuka kwabantu njengoba silokhu siqhubeke njalo kwenokuhlasela isimo sezulu lesingesihle. Ngonyaka wedlule umnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal wanikezela ngomsebenzi wokulungisa kwaleli bholoho ngemali ke engu79 million randi kepha kuze kube manje ke kaliphuthuliwe. Ufuna izimpendulo umphakathi wasendaweni yasogunjini maphakathi ke kweNdwedwe kanye nomasipala iTheku malungana ke nebloho eselokhulama kusukela ngonyaka u2016 ngesikhathi ke kwethulwa ke unkontraka ozolungisa ngenxa ke yesimo salo kwazise belakhiwe ke ngendlela yakudala. Sinaye ke mbukeli elilungu lomphakathi ozosibeka ke esithombeni ukuthi ke lo mphakathi ubhekene ke naziphi inkinga ngalo leli bloho. Mhlawumbe baba sicela usibeke esithombeni ukuthi inkinga yaleli bridge iqale nini nanokuthi ni umphakathi isiphi isimo enhleli ngaphansi kwaso. Sinenkinga yokuthi makufika imvula livele lidilike sigcine manje singasakwazi ukuwela neimoto engasakwazi ukuwela sesiwelisa izingane sibeletha kuyilokuya nalokuya eyifunda kwesikhathi igcine ingaye esikoleni emese maningi nje azi esikoleni kube kusetshenzwe la kube kuthola ukuthi akusetshenzwe uthola ukuthi abantu abaholile awukuyibona benza ibleach sizwe sekuthiwa nje abaholile uthola ukuthi kumiwe nje cause imali uzikalala uyithulile la wathi okokuqala wafika 2017 wafika wathi kuzokwakhiwa ibridge kunemali engaka bahamba wabuya futhi bathi kuzokusengena enye incontract bayithula futhi imali njengamanje ke leyo contract ikhona kodwa akusaqhubeka ukusebenza abantu bayahlukumezeka izingane zesikole ziyahlukumezeka. Uzokhumbula ke ukuthi ke lona leli bloho noma lo mgwaqo uhlanganisa ke umasipala iNdwedwe kanye neTheku ngakho ke umphakathi kuneyinsiza oyidinga endaweni ke efana nesibedlela osindisweni asebephoqeleka ke ukuthi ke bagcine beqasha imoto ukufinyelela khona noma ke bahambe ngezinye ke indlela ezingaphephile. Kanti kuyavela ke mbukeli ukuthi ke phambilini lona leli bloho like ke labelwa imali kusukela ke ngonyaka u2016 ebalelwa ku65.7 million randi ukuthi ke kwakhiwe lona leli bloho kepha ke njengoba uyibonela kwagcina ke ngokwakhiwa zona ke indonga kuphela ezintathu kuke kwathula ke wona ke ucontractor ozokwakha ke yona le ndawo yiloyo ke owabe uMEC wazo ke noma ke wawo umnyango wezokuthutha lapha kwaZulu-Natal kanti ke lona leli bloho like la hanjelwa ke owaye undunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala ezobheka ke sona isimo ngemumva ke kokuthi kube nabantu ababedlulile emhlabeni. Lena ke mbukeli ngenye yeindlela umphakathi ke wakhona kule ndawo osoyisebenzisa ukuze ke ukwazi ukuwela uma ke uya emsebenzini. Mawuwela uza la ufuna ukuwela lapha phesheya uyothenga isikebhe si-free kodwa mengabe ukuthi uyawela uhamba indlela zakho isikebhe su20 rand kulesi sikebhe ngeke uzumfaka umuntu omdala umuntu oyisalukwazi noma ikhehla ngokuthi siqinekile siyahamba mhlambe siyothatha amaphilisi noma sinjani ngoba akukho mnandi kumina ngingangagugile ukuba kulesi sikebhe ngoba amanzi lawa ayasabeka kunobungozi. Abenkontileka balile ukukhuluma neziko lezindaba kanti kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni umnyango wezokuthutha kwaZulu-Natal ungayiphenduli imibuzo obuthunyelele lona ngalolu daba. Kanti ke okukhathaza kakhulu lo mphakathi ngaso lesi sikhathi ingenxeke yazo imvula lokho iqhubeke njalo nokubonakala ukuthi zihlasele sona isifundazwe iKwaZulu-Natal eziqhubekayo futhi nokuthatha ke imphefumulo yabantu endabeni ze1KZN TV kube kuntombi khona mvubu
ogunjini eNdwedwe. Inhlangano engenzi inzuzo amadoda omsamo Foundation isiyaleleke imindeni ukuba ke ingalo yodwa izifakana emajele ngenxa yenzondo engenasidingo. Le nhlangano isho lokhu ke njengoba kuza ke impela sonto ende lapha imindeni izobeke ihlangene ndawonye emakhaya. Inhlangano amadoda omsamo Foundation ithi imindeni ayingazondane izifakaneke emajele nasezinkantolo. Lokhu kulandela isigameko sowesilisa waboshwa okuvela ukuthi wanubeza komshana wakhe. Umsungulo lenhlangano Simolelo Nxele uthi imindeni ayibuyisane. Kunesihluku esifuna ukukhuluma ngaso kwesinye isikhathi esenzeka emndenini uthola ukuthi indoda ilwa nodadewabo abazwani ilwa nonkosikazi wakhe abazwali umzala wakhe abazwani bese kuba nalento yokuthi kuvezwe okunye asisho amadoda awakwenzi lokho kodwa sekukuningi okunye ukubonakala ukuthi uthola ukuthi umuntu useze waboshwa wagwetshwa uma sekulandelelwa ukuthi uboshiwe wagwetshwa na umamhla simpingane isisho ukuthi hayi mina umalume akazange angenze lutho ubaba omncane akazange angenze lutho ngoba isikhulile ingane sikwazi ukuyikhulumela ukuthi mina akazange angenze lutho ubaba akazange angenze lutho nje noma kuthi umuntu wesilisa akazange angenze lutho kanti mhlambe wayelwe nobani nodade wakhe noma wayelwe nomakhelwane umakhelwane wasebona kuyinduku angashaya ngayo ukuthi athathele ingane ngoba incane ayikwazi ukuyikhulumela. Uthi kenye yezimbangela izigameko zokuzondana kwemindeni ukuthi imindeni ayixoxisana ngezingqinamba ebhekene nazo kanye nokufela ngaphakathi kwabesilisa. Into engagwema lento ukuthi amadoda angasabi ukukhuluma ukuthi kwenzakalani emakhaya iyodwa into eshaywa umuntu wesilisa Mthembu ukuthi usaba ukusho ukuthi ngobehleze ekhaya nje kwenzakalani udadewabo uyamthuka uthi wena kodwa kuyogcina mina ngizokukhombisa uthi ule kodwa uthi umuntu ngizokukhombisa umuntu wesifazane nekwathi uzokukhombisa ngalithatha ncane lelo gama ngoba yena kanawo amandla kodwa khona amandla azoshanga uma uzokukhombisa zama ukuthi uxephuke ulibikele abanye abantu ukuthi nginenkinga lapha nanga udadewethu ethi uzongikhombisa nanga inkosikazi wami ethi uzongikhombisa ake ningilekelele kwenziwa kanjani uma kunje iyo yonke into lesenza usinhlangano yamadoda sokuchushisa ukuthi uma uzokukhombisa awuveli uhlale phela niyahlanganiswa kuhlalwe phansi ukuthi ukukhombisa kuphi phela ukukhombisa enye into yingakho ke ubona kuvele kube nesiphahla esenkinga engaka usekukhombisile phela ngani washo ukuthi uzokukhombisa. Le nhlangano inxuseka abantu besilisa ukube bewazi ka amalungelo abo. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi enhle Mthembu empangeni. Amalungu omphakathi asezwakalise kungenami kwawo kulandela isiphakamiso sesikhungu esilawula ugesi esigunyaze uEskom ukuthi ke ukhuphule ugesi ngo12.74% ukwenyuka kwentela kagesi entsha kuzoqala mhla lulunye kuMbasa. Umphakathi kutho lokhu kuzoqhubeza phambili ububha. Indaba yokukhuphuka kagesi ngiphatha kabi ngoba nala isidayisa khona ayikho imali esiyitholayo. Ugesi uyasilimaza na imali asisebenzi nasemakhaya sinabo abantu abasebenzayo. Siufaka imali bancane kakhulu ibaphansi kakhulu manje ngoba beyunyusa nje thina siyalimala. Ngcono nje ume lapho mekhona ungabe usakhushula ukuze singalimali kakhulu. Enzo uhulumeni ke mina ngithi imbi into ayenza kithi uhulumeni ukuthi yena lokho wakhuphula ugesi njalo uyakhuphula siyawuthenga ugesi sithi sifake esigubhini ayisekho imali othenge ngayo usuyaphindela yikho ke sokufanele ukuthi thina sibuyele einkunini sihambe siyobasa umlilo siyiphekele ngoba amahlathini ngeke siphucwe umuntu umlilo ngoba uyasigubhisa uhulumeni ilokho nje ngisho ngohulumeni ukuthi hulumeni buyisa ugesi ngokwanele kubantu ukuze abantu bebone ukuthi ikhona lento okuthiwa intuthuko ngoba ngekhathi siqala kuthiwa siyavotiswa sasivotela wona ugesi ukuthi iswe lithuthuke kwakungashiwanga ukuthi njengoba kuthiwa sizofakela ugesi nje ukuthi sowukhokhela kwakuthiwe nje uzongena ugesi sijabule sibone ukuthi iswe liyathuthuka ndeni kugesi wasuyakhokhela usunyuselwa niki imali. Siyayizona indaba yokunyuka kagesi khona inkinga kakhulu ngoba uvela ugesi ukhuphukile kuyimanje uvela uyabiza sidalo sawo and abantu abasakwazi ngisho ku-afforda ikhona ke futhi okubuye kudala ama-challenges la uthotha abantu sebegcina beba nogesi ngendlela engekho emthethweni ingenxa yokubiza kwawo ugesi futhi kukhona khona lapho ugesi ukuhambe nje 3 days 3 to 4 days ungekho ugesi so lokho kwenza futhi ukuthi nabantu bagcine benenkinga efanayo ukuthi bawuthengile ugesi
awukho kwawonako khona so nje ukunyuka kagesi kuzo-affecta kakhulu abantu nenhlalo nje yonke yaSouth Africa izoba inkinga kakhulu ngenxa kagesi yokunyuka kwawo. Kuthi mina impi yokugcina nje letho uhulumeni le impi yokugcina ngoba akekho yena umsebenzi wakhe wonke lowo yena vele uyazi ukuthi eSouth Africa amathuba omsebenzi vele awekho uphila ukuthi ulwe ukuze ukwazi ukuphila fayile uhlezi usejubaneni ukuze ukwazi ukuphila kangakanani ke sekuthiwa futhi ugesi usuyanyuka ugesi asenawo ngoba phela ugesi wenza yonke into endlini mawuvuka nje endlini uqala ngogesi ugesi ubalekile kakhulu afukhala kakhulu ukunyuka kagesi ngoba kuyasilimaza silimaza kakhulu abanye bethu abasebenza bakwazi nokuthi bewuthenga ugesi njengoba nathi sihlanganisa ngalendlela ehlanganisa ngayo so singathanda ukuthi uhulumeni azwelane nathi esimeni sikagesi mawufaka u20 bo 5 rand esigobheni 5 rand ukwazi ukwenza lutho ngo5 rand cela ukuze kuphoqa ukuthi ufake ikhadi lika100 rand ukuze ukwazi ukwenza umehluko na 100 rand awuyiqedi inyanga so nje kuyasilimaza kakhulu. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikukhumbuze bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Imbokodi yazenzela ogwini uyasiphendulelwa kwa-IEC osola ngomkhonyovu kanti ukuhlolwe olwezinhlanzi eMangozi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.18 emaqhathaniswa nedola semelika libu 23.59 emaqhathaniswa nopondo libu 19.86 emaqhathaniswa ne-euro igolide lona $3,042.23 ounce olongahluziwe wona $70.56 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Sezisombuliwe izinkinga bezikhona zomdlalo weSekhukhune United uSipho Mbuli naleli qembu kulandela ukuthi ke lo mdlali ebonene nezikhulu zaleli qembu emva kokuba ke ekhulume amagama eziswana ewabhekise komunye wethimba labaqeqeshi. Umbule ubolekiswe kuleli qembu eMamelodi Sundowns kanti inkontileka yakhe neDowns yaphela ngenyanga kaNhlangulana walonyaka yize ke noma sekunembandela ukuthi ke bengayelula inkontileka yakhe uma bethanda. Umbuli usedlala imidlalo eli15 kweSekhukhune wavaleleka inethini amagoli 2. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.